Kwasho uHana wathi Nkosi ngebe nabo abantwana kodwa ngiyacela. Sengicela noma okhubazekile sengiyomnakekela inqobo nje lo yedwa yothi mama kuyobe kuphelelisiwe kimi kwasho uHana. Wathi Nkosi ngebe nabo abantwana kodwa ngiyacela. Sengicela noma okhubazekile sengiyomnakekela inqobo nje lowo yedwa yothi mama kuyobe kuphelelisiwe kimi. Wathi omunye inkosi ngiyazi ngifundile nginazi iziqu kodwa kakukho okuhlanganayo. Noma ngathi ungipho ucosha amaphepha kulungile ngiyowunakekela kangiqhudelani namuntu kodwa ontanga yami sebesondele kwampumelelo abanye baphumelele ngelozi yami ngathi ulele Nkosi ngiyacela njengohana ngikhulekela umntwana umsebenzi noma sengakhubazeka kulungile mina ngiyomnakekela athi omunye mina nkosi ngiyazi wangidalela ukuhlupheka kodwa okungenani akuphumelele noma oyedwa kulabantwana bami la ekhaya ayikazi idlula indlala njengohana nkosi ngiyacela noma ukhubazekile ngiyomgona ngiyomnakekela kuyaye kuthiwa abantwana bayisibusiso kodwa abami ngathi bayisinengiso ngalokho kwangingehluleli inkosi ngikhulekela ukuthula kuleli khaya ngalabantwana ngilwa izimpi engingazazi inkosi njengohana ngikhulekela umntwana wokuthula noma sengakhubazeka kulungile ngiyomgona ngiyomnakekela mina lokho ngaqala ukusebenza kodwa imali angiyiboni iphelelaphi njalo makuphela inyanga ngilwa izimpi nomashonisa kodwa ebumnandini ngiba umalume ekhaya abalala bengadlile angazi hlobo luni lwesifo lolu enginalo kodwa njengohana Nkosi ngikhulekela umntwana wokushintsha isimo sami noma sengakhubazeka kulungile ngiyomgona ngiyomnakekela mina kangifikanga emgaqweni ngoba ngiswele Inkinga yami benginakho konke igama elithi ukuswela bengilibona kubangani bami kangilazi. Inkinga isuke yaqala ekhaya uma bengenzela konke engikudingayo ngesizathu sokungikhombisa uthando kakhulu kanti bayangona. Ubukhulu bemali ebebenginika yona eminyakeni yami ingenze ngabona ithuba kwizidakamizwa lezi ezingiholele kule ndawo. Nkosi, njengoHana ngiyacela ngikhulekela umntwana wokuqala kabusha empilweni noma usengaba yisidalwa mina nkosi ngiyomgona ngiyomnakekela uthi omunye izinto zabo ziboshwe inhliziyo zabo ngambuza ngathi bhuti usho ukuthini wathi impumelelo zabanye ziyoqaqeka ngamhlaba kholile inhliziyo bazibophile ngathi naba phela bhuti wathi njengoHana Nkosi ngikhulekela umntwana wenhliziyo ezinhle ngeqiniso noma usengakhubazeka mina kulungile ngiyomnakekela Nkosi njengoHana ngiyakhuleka noma usengakhubazeka mina ngiyomgona ngiyomnakekela uSifiso Mafla.